manje wena ubavumile nje ngomqomo lo ba wena ngomqomo ngani lo awuthi phela wena umqomo ngani lo vele yazi nini naqala uyishaya ngawo yenina ingane lena ayibo ingane wafika thandana nami weza kulo lona umqomo ngani ingane mncane ngani nonke lo hayi kahle uyaphekwa uzosiza kanini awumnezi ithuba nje uzambothi awukahle ncane kakhulu kahle awumnezi ithuba zami ngakunika ithuba ngamnika ithuba manje nawe uyabaleka ngakunika ithuba likhalelani nawe uyabaleka nawe uyabaleka awukahle nawe uyesaba nawe njengoba bengishilo beqhubeka ukuthandana nalo muntu yazi ngiyanibona igame eJuventus izolo uyabona lo Cristiano Ronaldo yewe ufakazana no phela uyibone intombazane la Incheni. Kamusuke ikhuluma lonto kodwa ke uRonaldo mfowethu unzima uRonaldo. Uyabona uyamnika umuntu uNkulunkulu webhola Maningi ngicela ukubuza ubani amabhalenti amaningi uMessi noRonaldo cha yabona uRonaldo mfowethu uyamnika umuntu yabona uRonaldo unzima uRonaldo ubani amabhalenti amaningi yabona yazi kahle kahle silungiselele ngase nokujwayela nabo okay kulungile uMessi unamabhalenti amaningi kodwa wena kusabi isibalo ngithi mina nami sengisho angisabi kodwa wena cha ngesibhakela ngisabi uMessi unamabhalenti amaningi angisabi kodwa wena sikhuluma ngebhola nje indaba okhuluma nathi ngikhabasana